Esithangamini sabezindaba eSandton eGauteng namhlanje, iMK Party imemezele labaholi uMchunu noMkhwebane njengengxenye yokuzibophezela kweqembu eqiniseni ubuholi ezifundazweni KwaZulu-Natal neMpumalanga. uWillies MChunu will be the provincial convener of uMkhonto weSizwe. We also take this opportunity to announce that Comrade Advocate Busisiwe Mkhwebane will be the convener of uMkhonto weSizwe party in the province of Mpumalanga. Labaholi abasha bathi bayakholelwa kumthethosisekelo nenqubomgomo yeqembu. You have to change when you see things not going right. Now, I felt myself no longer contributing positively to the ANC, and I was also not viewed positively. I joined uMkhonto weSizwe because I felt that it's the home which understands the persecution of the black people. Kusenjalo umholi weMK Party uJacob Zuma kulesithangami uveze ukuthi usayilungu leANC. I grew up there, guys. In any way, I'm a member of the ANC. If you forget, I am. Kodwa unobhala jikelele weANC ufikile Mbalula wakuphika lokhu ethi uZuma waxoshwa kukhongolose futhi unokudideka. uMbalula ubekhuluma esithangamini sokuqala komhlangano wesigungu esiphezulu seANC eBoksburg eGauteng namhlanje. No, he is expelled. He has appealed exactly within the prescription of the Constitution. So we are not entertaining that. That matter is with the NDCA, is dealing with that matter with him. iMK Party ithi mhlalulunye ngenyanga ezayo uZuma uzovela phambi kwekomiti eliqondisa izigwegwe kuANC. Umhlangano okhethekile wesigungu esiphezulu seANC uqale namhlanje kanti uzophothulwa ngomsombuluko. Isigungu sizokwamukela umbiko wezombusazwe weqembu kumengameli ubhunge nangesimo seqembu. Umcimbi wokukhunjulwa kamengameli weANC waphatha isikhathi eside Oliver Reginald Tambo bese kuba isifundo ngaye esizokwethula umengameli weqembu Cyril Ramaphosa nowayengumengameli uThabo Mbeki phakathi kokunye.